Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi sikhonza uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. Emibhalweni yeBhayibheli abaprofethi bayasho ukuthi kuyofika isikhathi sokwahlulelwa nokubuya kaJesu. Kodwa thina asikushumayeli ukuthi lesi isikhathi esingesihle ngoba isikhathi sokulahlwa kwabaningi. Kuphela sishumayela ngokubuya kaJesu ezolanda ibandla lakhe, okumele sikulangazelele. Kepha ngokwezimfundiso zikaYeshua, lesi isikhathi sokwahlulelwa okunomphumela wokulahlwa kwalabo abangamkhonzi uNkulunkulu. Angazi-ke ukuthi yini engenza silangazelele usuku lokwahlulelwa. Kwihlabelelo samaNazaretha 28, umprofethi wabhala kanje uma echaza lolu suku wathi, uyeza umhla wokuphela, uyakuma phambi kwakho noma ungathandi. Amagquma nemimango ayolelezeka, hhayi abaphela amandla ekukholweni kwabo. Bayogijima bekufuna ukukholwa kwabo. Ngiyakukhalela wentombi nawe nsizwa, uyokuthola ngasiphi isikhathi ukukholwa kwakho. Icilongo lokuqala selizwakele, umhlaba wonke wazamazama. Uyogijima uzifihlephi, nanti izwe selisongwa. Wemhlaba uyosifihlaphi nazo zonke lezo zoni? Balekani zidindi, uyeza uJehova. Amen. Mhlawumbe kuyadinga ukuthi sizwe ukuthi yena uJesu uthini ngalolu suku. KuMathewu 24 verse 20-22 uYeshua uthi, khulekani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika noma ngeSabatha, ngokuba kuyakuba khona usizo olukhulu olungakaze lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje, futhi ongasoze kwabuye kwaba khona. Ukuba lezo nsuku bezingafinyezwanga bekungesindiswe muntu, kodwa ngenxa yabakhethiweyo ziyakufinyezwa. KwabaseThesalonika besibili, isahluko 2 verse 8, uPawuli uthi, kulapho-ke eyakwambulwa khona lowo ongenamthetho, eyokumqothula ngomoya womlomo wayo iNkosi uJesu, imbhubhise ngokubonakala kwayo mhla ifika. Amen. Kulezi zincwadi noJesu uthi lolu suku lokubuya kweNkosi lubi. Mhlawumbe ubunzima balo buyokwedlula ngenxa yabakhethiweyo. Njengoba wena ujahe ukufika kwalolu suku, wazi kanjani ukuthi ungokhethiweyo? uPawuli uthi mhla uYeshua ebuya uyobabhubhisa labo abanganamthetho. Ukuthi abanganamthetho kusho abangawugcini umthetho kaMose, njengokusho kaYeshua kuMathewu 5 verse 19 nakuMathewu 7 verse 21-23. Umbuzo-ke uthi, wena ojahe ukubuya kaJesu, uyawugcina yini umthetho kaNkulunkulu njengokusho kaJesu? Kwesinye isikhathi kuba nevangeli emakholweni eliphikisa ngokusobala izimfundiso zikaJesu nabapostoli. Sikhuluma ngezimfundiso ezinjengalezi: asikho isono thina esiyolahlwa ngokusenza, ngoba uJesu wayengeke afele izono zethu bese sibuye silahlwe ngenxa yesono. Le ntshumayelo iyagcizelelwa, ibe nesigqi impela, ize ingene kubantu abaningi. Kodwa kuMathewu 13 verse 41-43 uJesu uthi, indodana yomuntu iyokuthuma izingilosi zayo zibuthe, zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi, zibaphonse esithandweni somlilo, lapho kuyoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Kepha abalungileyo bayakukhanya njengelanga embusweni kaYise. Onezindlebe akezwe. Manje-ke uma kungukuthi asikho isono esingenza silahlwe,
ngoba uJesu wafela izono zethu. Ngabe siyamphikisa yini uJesu nabapostoli kulokhu okushoyo? Ngale mfundiso sithi noma ungadlwengula, ubulale, wenze noma yisiphi isono, ngeke ujeziswe ngoba uJesu wakufela izono zakho. KumaHebheru 10 verse 26 to 27 uPaul uthi, ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesilwamukele ulwazi olupheleleyo lweqiniso, akusekho mhlatshelo ongenziwa ngenxa yesono, kuphela ukulindela ukwehlulelwa okwesabekayo nomlilo ovuthayo oza kunqunqisa amaphikankani. Amen. Le mfundiso ngokusobala igqugquzela abantu ukuba benze isono, ngoba sithi ngokufelwa nguJesu uNkulunkulu akasakwazi ukusijezisa. Pho sikholelwani uma abalungileyo nezoni sebefana ezulwini? KuMathewu 5 verse 19 uJesu uthi, ngakho-ke oweqa owodwa wale miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo, uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Ngokusobala uma le mfundiso yokungabi nasono ifundiswa abantu, ngayo sichitha imithetho elishumi eyisisekelo sokukholwa kwethu. Sekaningi ngihlangana nezimfundiso zabantu abazazi ukuthi bahlakaniphile, bethi uNkulunkulu akekho, izulu nesihogo into leyo engekho. Abanye ungabathola benza amahlaya ngoNkulunkulu nangeBhayibheli. Abanye uNkulunkulu bemthuka, babhekise kuye izinhlamba ezesabekayo. Bese uyabona ukuthi kanti iSatanism into enje. Ziyaqhubeka lezi zihlakaniphi zithi iBhayibheli alinamlando wethu, futhi alinankolo ngaphandle kokuthi lakhelwe ukususa abantu emasikweni abo. Abanye bayakuphika nokuthi singamaHebheru, bathi nalamaqiniso avezwe nguMongameli uPutin yinto engekho, sisadlala nje abelungu. Okokuqala, iBhayibheli lalingama-scrolls aba khona ngesikhathi sikaMose owabe engumHebheru, engukhokho wethu. IBhayibheli liyizincwadi eziningi ezabhalwa eminyakeni eminingi eyahlukene, zibhalwa isizwe samaHebheru, kodwa ekugcineni zahlanganiswa ngabezizwe bazenza incwadi eyodwa emva kokuba eziningi sebezihlakanezele. Ngakho kuliphutha ukukhuluma ngeBhayibheli njengencwadi eyodwa, ngoba ngisho ngesikhathi sikaYeshua lalingekho iBhayibheli, noConstantine akaze alibone iBhayibheli. IBhayibheli lihlanganise izincwadi ezahlukene eminyakeni yo-600 AD. Uma abanye abantu bengafuni ukwenza ucwaningo ngento, bayabe bethi leyo nto ayikho, noma bethi ayinalo iqiniso. Ukuhlasela iBhayibheli kungukuhlasela incwadi kaNkulunkulu, kodwa efike yahlanekezelwa izitha zikaJehova. Siyakuvuma ukuthi abezizwe kuningi abakuhlanekezela ezincwadini zethu, kodwa ngalokho asikwazi ukuphika umsebenzi kaJehova uNkulunkulu wethu. AmaHebheru ongokhokho bethu babe yisizwe esihlala sibhala, baze baziwa ngokuthi ngabantu bencwadi, people of the book. Ngakho-ke kungubuwula ukuthi ngokungazi kwethu bese sichitha umsebenzi wokhokho bethu, sithi ubhalwe ngabezizwe. Njengokhokho bethu, ngalokho sisenza izaba zokuhlubuka uJehova, sibuyele emikhubeni yabezizwe eyisinengiso kuJehova. Abanye-ke namanje basakuphika ukuthi amaHebheru yithina. Mina ukuthi yithina amaHebheru ngakutshelwa ingilosi, yathi wena uyinzalo kaJuda. Emva kwalokho kukhuluma ngasukuma ngenza ucwaningo olunzulu olwagcina lungiholela eqinisweni elingaphikiseki ukuthi yithina amaHebheru, nokuthi uYeshua owayezalwa ngamaJuda
naye wayengumuntu omnyama. Okokuqala ngalandela umzila wamaJuda ukuthi baphelelaphi emva kokunqotshwa ngamaRoma ngo-70 AD. Ngathola ukuthi amanye abalekela eWest Africa abesebizwa ngama-Negro, amanye awela ugwadule aze azofika eMzansi Afrika, lawa abezizwe bawabiza ngamaBantu. EWest Africa kunezwe elibizwa ngokuthi iNegroland elalihlala laba bantwana bakwa-Israyeli. Kulo kunendawo ebizwa ngokuthi iKingdom of Judah. Manje sesinayo ngisho i-DNA okuyi-scientific proof ukuthi yithi inzalo kaJakobe. Kodwa namanje kusenabantu abamnyama abakuphikayo ukuthi amaHebheru yithina. Ngithe isihloko sale nkonzo sithi thina sikhonza uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. Ngibona kufanele njengamakholwa silwe naleli vangeli leSatanism elithi akekho uNkulunkulu. Kodwa kumele siveze ubufakazi obubambekayo ngobukhona bukaNkulunkulu, nokuthi lo uNkulunkulu wethu akanakulinganiswa naNkulunkulu emhlabeni nasezulwini. Kunomehluko phakathi kokukholwa ubukhona bento nokwazi ubukhona bento. Uma ukholwa ukuthi into ikhona, ubukhona baleyo nto kwakheke engqondweni yakho. Kanti ukwazi ubukhona bento kwakheka ekuboneni leyo nto ngamehlo akho. Ngingakholwa ukuthi isipoki asikho ngoba ingqondo yami ingitshela lokho. Kodwa uma isipoki sengisibona ngamehlo ami, sengiyazi ukuthi isipoki sikhona. Ngingakholwa noma ngingekholwe ukuthi likhona izwe okuthiwa yi-America. Kodwa uma nginomuntu wase-America ohlale engivakashela, angixoxele nge-America, ngiba nolwazi lobukhona be-America. Bonke abantu abaphika ubukhona bukaNkulunkulu, izulu nesihogo, abaphika ubuqiniso beBhayibheli, nabaphika ukuthi amaHebheru yithi, lokho bakwakhe ezingqondweni zabo, kodwa abenza sengathi bayayazi. Sesikushilo kaningi ukuthi thina sesihlale nengilosi kusukela ngo-2006 kuze kube namuhla. Lokho asikukholwa, siyakwazi ngoba ingilosi ihlala nathi. Le ngilosi isivakashela kabili noma kathathu ngesonto. Ukuthi akusiye umuntu lo, kodwa ngumoya, spirit. Sabona ngoba sivele simbone eselapha sikhona. Kungakhathaleki ukuthi sikuphi nokuthi kusikhathi sini. Akugcinanga ngokwazi ukuthi lo muntu ungumoya, kodwa sazi nokuthi ungumoya ongcwele. Sabona ukuthi esehleli nathi wavula isikole sokuthi asifundise ngeBhayibheli nangezimfundiso zikaShembe umprofeti ngokudumisa uJehova njengoba kubhalwe ezihlabelelweni zamaNazaretha. Okunye esathola ngakho ukuthi ingilosi le, sathola ukuthi iBhayibheli ulazi lonke, futhi iBhayibheli nezihlabelelo zamaNazaretha ukufunda esandleni sakhe. Akakho umuntu iBhayibheli nezihlabelelo okusesandleni sakhe kube sengathi ukufunda kwi-cellphone. Into enjalo ayenzeki. Kodwa okwasicacela kakhulu ukuthi ingilosi kaJehova lena kwaba ukuthi kusukela yafika ngo-2006 kuze kube namuhla, ngaso sonke isikhathi isifundisa indlela eyiyo neyamukelekile ngokudumisa uJehova. Manje uma ngizwa umuntu ephika ubukhona bukaNkulunkulu nobuqiniso beBhayibheli, kuvele ukuthi angisisakaze phansi, ngoba uphikisa umuntu owaziyo ngento yena oyikholwayo. Uvula isikole sokungazi ukuze adukise abantu. Unesitifiketi sokungazi. Zonke izintshumayelo zami azakhekile ekuhlakanipheni kwami noma ngokuthi ngenza ucwaningo kakhulu.
kodwa yonke into engisuke nginifundisa yona ayisuke engqondweni yami kumbe ekwazini kwami iBhayibheli, kodwa ivela ezulwini. uNkulunkulu wathuma kimi uthisha wasezulwini ukuze konke engikufundisayo okwamukele angene embusweni wezulu. Ngithunywe ukuzoqhuba ivangeli lomprofethi u-Isaya Shembe ngombuso wezulu. Ingilosi ayigcinanga ngosifundisa ukukholwa okuyikho kuphela, kodwa isibonise ngezindlela eziningi ukuthi lo Nkulunkulu efike nayo ungumdali wezulu nomhlaba, unguSomandla. Ngo-2019 ingilosi yafike yasazisa ukuthi kunesifo esibi esizobulala abantu abaningi. Ngakho-ke asicele kuJehova ukuba asivikele kuso. Yabe isithi sicele kuJehova ukuba asinike uphawu owalunika abantwana bakwa-Israyeli olwenza ukuba basinde mhla ingilosi izobhubhisa amazibulo aseGibhithe. Yathi njalo ngeSabatha asibophe ezingalweni zethu imichilo yamasaka, ngawo sikhumbuze uJehova ngesicelo sethu sokusindiswa nemindeni yethu kulesi sifo. Sesikwenzile lokho, yaze yaphela ngo-2022 iCOVID-19, lingekho ilunga lebandla nelemindeni yethu elabulawa yilesi sifo. Akugcinanga lapho, njalo ngonyaka sasifelwa ngabantu ababili noma abathathu, ikakhulukazi abagcotshwa. Yafike yathi ingilosi asilivale leli thuna lokufa, futhi sicele kuJehova ukuba singafi sebancane kuze kufike isikhathi lapho uNkulunkulu asithatha khona yena. Kusukela ngo-2021 saqala sanikela umnikelo wokucela ukuphila, kuze kube manje ngo-2024 asikaze sibe nelunga lebandla elifayo. Ukufa kwe-COVID-19 kwakubulala yonke inhlobo yomuntu, kungakhathaleki ukuthi ungudokotela noma ungumfundisi kumbe ungumprofethi. Ezinye izinkolo zagcina sezibulala onkulunkulu bazo ngoba beqedwa i-COVID-19 bebuka, bengakwazi ukuyiqeda. Kodwa kithi ingilosi yafike yathi asime isibindi, ngoba uJehova uyamukele imithandazo neminikelo yethu. Ngakho-ke ngeke sife, nempela sonke sasinda njengokusho kwengilosi. Inkosi ibusise izwi layo. Le nkonzo yatholakala ku-YouTube naku-Facebook othi Rev Mpanza NCG.